allow you to go to the Brackenfell school today. Okay. Because plain and simply, there are processes unfolding at the school. Amaphoyisa akhiphe isixwayiso sokuthi leli iqulu lingasondeli esikoleni. Kepha lamalungu ePAC asishaye indiva njengoba beyimisele ngokuqhubeka nombhikisho wawo. Asikwazi thina ukuthi asizise ubudlobongela apha. Thina size apha kuzophendula ubudlobongela bokwenziwe ukuthi. Sibethiwe apha mntasekhaya. So siyasingumbutho wePAC sithi sizoxhasa iEFF nabantu abamnyama abazibona bexhatshazwa ngabantu abamhlophe. Sithi ngoku lixesha likhona masithethe. Njengoba leli iqulu beliqhubeka nombhikisho walo, uphiko lwamaphoyisa olubhekele izibhelu kanye nawo umgwaqo avale yonke imigwaqo ebheke esikoleni. Amaphoyisa abesevulela ngamabhomu okuzithusela okuqala emgwaqeni uFrancis Conradi. Aphinde exwayisa leli iqulu kwabe sekuba nokunqubuzana. Leli iqulu lagcina liphoqa ukuba liphindele esiteshini seyitimela. Amalungu ePAC afunge ngokuthi azokweseka iEFF njengoba inencwadi yokubhikisha ngaphandle kwalesikole ngolwesihlanu. Ngolwesihlanu zikhona iorganizations ezabe zilapha njengambutho kaPoqo olwela onke ama-Afrika kwaye sifuna amanye phansi kwebhena yobuzwe bama-Afrika. Sabe silapha kwakhona sisupporta ama-Afrika athe abethelwa apha eBrackenfell ngokuzokulwela ubandlululo olwenziwa ngabokufika kweli lizwe. Lo mbhikisho ulandela ukubambana ngehluthu phakathi komphakathi kanye namalungu eEFF ngasekuqaleni kwalenyanga. Lesigameko silandela ukusingathwa komcimbi wokuvalelisa omatikuletsheni owawuhanjelwe abafundi abamhlophe kuphela. Isicelo esifakwe umkhandlu owengamele isikole sokuvimba ukubhikisha kweEFF ngaphandle kwesikole sihlekiselwe umhla zimbili kuzibandlela enkantolo ephakeme.